sikhale sibekelwe omakoti singumamezala ushayiwe uvalwe amehlo uvela ubekane nami ngoba mina angifuni lona mina ngifuni lona mazuma wengane lona kuyena khona utho nje kulamaphakathi khona ayifakwa phela ingoma amanzi zinezinto phakathi ngathi khona ntateni obonanga loso la ngemuva hayi ngathi khona ukuvukayo nje ngothando lwakho Neliso wena wenze njani manje ngizalana Neliso hayi musukudlala kanjena wena Neliso sino sami Neliso sino sami Neliso Hey Zandile sino sami Neliso Go, ile mastopi go, please utando. Zandile But yini manje bhuti aqhaba ukugijima sazoqhuzuka manje senenzeni ke manje senzeni ngani ke manje ke bhuti yini lento umenze Neliso kwenzakaleni Neliso ngathi ngibona bhuti ngile mnyango kwashithi kwenzakaleni angazi lutho kwamina anginasikhathi sokudlala ngifuna ukutshela uphuma angimazi usawuyabona yabona ke sisukile ke emgilingwana le ntombazane isukile siqalile naseqale mana Zandile angakutshela utshela kwenzakala utshela isukile yini cha isukile sekwenzakaleni anginjengamanje laphana kwenzakaleni bhuti ukhuluma wena beyakutshela kwenzakaleni ngimfice laphana isithando sami silele laphana kodwa dadewethu nina nje indaba ukuthi kuyamhliziyo silele kwenzakaleni siyaphila saphefumula kwenzakaleni yabona njengamanje sengathi umuntu ohlanya yami lekhanda ngiyazi ngibone ngimfice laphana uNeliso kunesicamelo la akaphefumula lelo phezulu phezulu seqalileke ngakutshela amantombazane aseqalileke yini eqaliwe manje waqala kwabula ayabonga kwathiwa yithini manje intombazane sile lapha iphefumula izothiwa yithina futhi manje angadlala ngathi bhuti ngihleli nobani la ngihleli nobazana ngihleli nathi inkosi impela bhuti kodwa nje uphi yena uma angimazi uphumile uyabuya angimazi yabona imkhuba yimasiqalile manje bhuti ungadlali ngathi yindaba kunyamalala manje umama sekuba kanje yindaba sekwenza kodwa mina uma ngimshiya endlini ngathi sizitsha ngazowasha le mnyango phela bedelwe swapha uma wahamba yabona Zandile anginasikhathi Zandile anginasikhathi la ukuzama ukumfonela uma ngimna ngifuna ngitshela ukuthi kwenzakaleni khona ngizokwazi ukuthi ngiziyale futhi mina angazi lutho ukuzama ukumfonela uma umbuzo kwenzakaleni othi ngiyobhala esigeni ngasentombi yakho le ndlela ukuthi inde yedaya enzile manje yabona nje seqalile amantombazane yebo ngiyayisola nje ngayo yonke le nto ngiyayisola sithandwa uthando lwethu lukhuludali yabona yabona awuvukile ukudlala ngobhuti wena vuka sano sami bhuti isana ngabe le ntombazane yabona into engikhuluma ngayo yabona engikhuluma ngayo ungathothi yena ubekele lo mqamele ebusweni bakhaya yabona engikhuluma ngayo cha ufuna ukuphithiza lokutanti ushona phezulu ushona phansi lo uyangitantisa uqala imgidlengwane yakhe ke manje bhuti musudlala le ntombazane yabona engisolisela bhuti musudlala le ntombazane le ntombazane iyadlala ngokubone futhi iyadlala le ntombazane yabona vuka wena vuka Neliso hoyibo Neliso sano sami bhuti
Yeka le ntombazane iqulekise yona ayinalutho lengane ayinalutho. Ngeke nje futhi ngeke ngikwazi. Angadlala wona kodwa mina no angizonje sithatha sokudlayela izingane no. Ngeke. Ngeke futhi noma niqala lento nothi ngihambe futhi. Lalela wena sasandile. Futhi angihlangene nalento mina angihlangene. Ngizophendula we darling ngiyazimama ngempela umamesala wakho yakuhlukumeza Uyihlaba esikhonkosini ngengatshela ukuthi uzoyenza imali ngoba ongitshela ukuthi okay ikhona iplan ezanayo abesethi yena sisazohlala phansi sicubungula ukuthi siyenza kanjani kodwa yena usevedana yashaya umkhipha umphefumulo nje umntana omuntu ngitshela kamanje manje nebhodi bayinesibhedlela ibhodi wami zolesibhedlela ngalo kwenzani sokusikhuluma uze bekufanele angibhodi wangena alright bhodi kwenzakala uhamba kanjani bhodi right Uyamthola kodwa ma ngimzamile ifoni yakhe ngene ezihlahleni bhodi kwenzakala hambe kanjani ntombazana uthatha lokuhlala yazi kanjani ya no yazi ngifike lapha esibhedlela ambulance umifika nje la Unafika le sesathanda ukufika emsebenzini. kodwa nje into ebuhlungu kakhulu engiphatha kamanye indida yilento ukuthi kubalwa into eziningi kakhulu lapha Balwani manje bhodi. kodwa nje engikubongayo ukuthi uzophila angazi bengizoba yini angazi bengizoba yini kodwa Nkosi yami angazi bengizoba yini Sibonga kona ukuthi hayi usaphefumula la bhodi sibonga ukuthi usaphefumula. ya Inyama isadla nganomphefumulo siyabonga. Ngiyaxolisa mafungasi ube ngisolana kodwa into engidida kakhulu kuthiwa ngazi amaphapho umoya oblockekile Yabona kungenza nokuthi mhlambe nje badele mhlambe ulale kambe then wamhlapha unkuntula samwe somehow. hayi Ngoba lokuthi usolathena bhodi hayi. hayi Ngiyaqala seqale basolathini. Kuthi wasibili ayabona namanje lentombazane ngakwenza usasolathina. kodwa ngizohlala kanjani ngingakwazi ukuyenza lento umuntu akababa ngizohlala ngingayenzi ngoba anemfoni nilisana naye lokhu ngitshena ngomama ayabonga uma akabonga fine bhodi noma athiwa siyamlwisa or sifuna ukumkhipha esikhundleni sekuthi kungena uma ayabo bengese simbula singambulelelani bafike besingenza something then aphume bese kubuyela uma ayabonga ngizwa bengenza yini hayi lutho bhodi bhodi bengenza hayi bese ngiyangathekisa bongenza umzekelo like besingayenza ngempela lonto lebhodi cha ngenza umzekelo mina iyodwa ngicela nabo nje banila ngijabule nomndeni wami yabona ngijabule mafungasi kodwa angifuni le ukuthi ngingazwelana ukuthi mina uhamba kanje nawe namanje ngibuyile ngididekile ngazi uma ukuphi yabo awungitsheni nawe ukuthi uma ukuphi yabona uzamela umfonela konake uthi ngona mangalibambi into ngqakho mina ngena voicemail ngena voicemail angazi mafungasi yilo ipheka ngathi uyapheka phela ngilambile yo bengithi ngiphekile ukuzana ipapa lapha nenyama yenkomo awu umtholo ophuza lapho ngithi kwehlise ukuzana ngibona angisomila yo hayi ke bhuti ngiyachazela yo wasebenza manje abandawo yazi kodwa yazi kodwa eshoda yazi safanele sibungaze lento ukuthi ekhaya sekuzoba khona nje umuntu ograduated awuso sami ahleka ngawo awu uvele savele salandelana nje iduzane mama sawubona nawe njalo ngoba simlebhe sovalekile ngisombo wapho kanje manje indaba Hayi cha lutho bheki. Lutho bheki. Nje ngiyabuka nje ukuthi ufike uyangishiya esibhedlela awunginiki nongilinda ngoba yini bheki ngoba yini kuba ujaha ukuzohlala nomndeni wakho. Ngiyafika la ngiyansitsitheka kumnandi yonke into imnandi ngase nje awenzeke lutho kumina. Ngiyafika la udadweni ngizela ngeattitude. Cha yazi ngisuke ngabuka lento ukuthi ngijabulisa ukuthi nje sami ngijabulisa ukuthi
bathi usu-right angathi angiphuthume ngizobona ekhaya izinto ngabe hamba ngendlela yini ungonakali bese-ke ngoba nomama ngimtholi ukuthi ukuphi angazi umama ukuthi ukuphi. Wena ukhathazeke ngomama wakho mina ngibe ngicishe ngapha. Uyazi ukuthi uyena ongenze lento ongenze ngoba ngixolekile. Hayi Angithi wena bezama ukungibulala ayikho nje ungadlanga uma wena. Isona sami yazi Seqalile. Uyabuya nje ngicela ukuthi Seqalile. Ngeke phela ngomanje ayikho imabheki. Kuyiqiniso ukuthi mina kufanele ngihlukumeze ekhaya ngize ngifuna ukubulawa mina. Ubulawa ubani? Iqiniso lonto le. Ubulawa ubani? Ubulawa ubani? Hayi kodwa engikwazi ukuthi iqiniso laziveza. Ngekuhlezi kukanjena. Kuyiqiniso ukuthi mina kufanele ngihlukumeze ekhaya. Uma wakho uphi kumanje? Uphi bheki? Nami lena ngibuza yona ngazi ngani ukuthi ushonephi yini ngantsheni mehamba. Uma wakho ufike lapha ekamereni ngilele wangibhoza ngesicamelo. Enkinye ethi mina ngazohlukanisa umndeni wenu. Ayikho lo bhuti ayikho lo. Ungishiye ukuthi ngifile. Ungishiye ukuthi ngifile. Uyambona uma wakho unjani? Uyambona ukuthi uma wakho unjani? Lena lengikhuluma ngisho ukuthi uphi njengamanje uphi njengamanje. Sisele solo shayisana ngamakhanda njengamanje akekho umuntu owazi ukuthi ukuphi. Uyabona? Shuthi kumele kudlalwe ngami ngoba mina ngeke umuntu ozongikhulumela bheki. Ngihlukumezeke ekhaya. Asongisama njalo songisama. Hayi, bekuyini ninganishiye ekhaya ngihlale ngedwa ningiyeke ngoba vele wangifica ngihlalela nje. Ngicela umuntu wamsibonga ukuthi nje uright, ngibonga ukuthi Nokuthi phela ngibona khona bheka unalo iqiniso, uyixoki nje le ndoda enginalo iqiniso, edonsa umndeni wakhe, mawuthi umndeni wakho uthi yale nawe uyakhufuzela uyakhona. Usumdilika so, usumdilika phela kanje. Imali awumeke imali. Usumdilika kanje. Ngazidilika emthini. Lamcishe ngavi. Ngicela ukuthi yazi indoda phela iyamprotect umuntu yenze. Kodwa protect lento mafungasi. Bhuti. Ngicela ungayenzi ngenzayo. Sena sami umuntu ozoqeda yonke lento ukuthi mina fanele ngizama. Ngicela ukuzama uma ngimfonela afike la ngichaze ukwenzayo. Ngeke ube yazazi ushiye enze. Especially bathi uvulekile isibhedlela. Ngiyabazi usikona manje. Ake sana. Ngizamfonela uma. Wena nje uyohlala ungaganiwe ngenxa yomndeni wakho. Ngothando lwakho. Ubhuti baqonga ngosimpela la. Usho kahle ke. Yazi ke anginandaba ukuthi uthini, ubhuti wakho wenzeni baqonye noma benzani, anginamsebenzi nayo yonke lonto leyo. Into engizoyenza nje ngizosukuma njengamanje ngingene la ekamereni lami lakithi. Mangivuka nje into engifuna angifuni ukubona ubuso bakho, angifuni ukubona umcondo wakho la, ayikho into engifuna ehlanganisa wena engifuna la. Maka silungise leyo umcondo. Asilungise lo mcondo. Ubone kahle kodwa anginamsebenzi anginandaba naleyo nto leyo. Into engifuna ngitshela ukuthi mina ngikhathele uma wena. Uwe waqala la ningihlangene nifuna ukungibulala. Uma wakho wena usasuka useyankinga. Nathi ngibulele ingane yakho wena. Abana nje ngikhathele idrama yakini ngoba clearly kini nje anikwazi ukuhlala ngokuthula. Anizokusuka ngedrama yakini lapha nizoyenza la ekhaya. Ngizomtshela anginandaba kodwa uyangizwa. Nobhuti wakho sizomtshela ukuthi nonke anginidingi la. Futhi lokugcina ngikhumbuza uma wakho ngoba ezama ukungibulala enifuna ukwazi ukuthi ngizombopha. Imaka Yebo. Ibahlala phansi uyaphi? Hlala phansi Eqedile. Hlala phansi le Usukumbamba. Akekho uma wakho phela mntana ngizokukakaza. Usudlala ngoma. Ngizokukakaza. Usudlala ngoma. Umama leya ukamthakathi wa. Umama lomthakathi. Ngeke ufuke ukuthi usigulise uquleke lapha ungicuntshule maqedana uthi uma ubulele. Usuqamba amanga. Usuqale emgilingane yakho. Yazi wena uzomfuza uma ngithakathi njengoba uthi yazi wena uzomfuza uma wakho ngithakatha wena ukhamba lifuza imbizi. Uyabonakala. Awusho. Ngiyafuna ukutshela ukuthi nawe uzohamba uye kuwe ngane ubone bakuthithe kanjani. Izono zabazali zihlele ngane. Lalelani. Angindawo. Hey! Hayi, yabona ke wangitshela ukuthi awungindela. Angindawo. Woza sisoza. Hey, hayi soke sibone. Naka mehle kakho umbomba angindawo mina ngihleli kwala. Ukuthi udlala ngobhuti umdonsa ngekhala ke mina ke ngiyindoda myself angeke uzungenzele njalo. Hayi. Yabona ukucheke. Hayibo. Akwazi ngeke leyo nto. Uthi ngamandla bakho kwa ukuza. Angindawo ngeke. Amandla abafa amandla abhuti wonke la wakho la. Uyasangana. Angisangani. Ngifuna nje ubhuti wakho alungisa isicapha la ekhaya. Ngemali yabantu. Ngifuna abantu. Ngifuna lo mali. Intonga zikhulu. Angindawo ke mina hayi
Hayibo. Uzokutshengisa abantu. Khombisa abantu ke njengamanje. Esidale phela wena. Ukutshengisa abantu wena. Ukutshengisa abantu. Ukushaya mina. Ngizokushaya. Isibindi sakho sokuhlela kuphuze izinapoti. Isekhaya la. Hlaza wena uphekiwe wena. Uzadinga ukupheka. Uma upheke kancane wena. Ukupheka kancane. Ngifuna ukubona. Upheke kancane. Apheke umvuthu. Uzobona. Hlaza. Uzinokudumeza nje. Uzobona kaloku ukuthi kade phela ubhuda umthanda. Umhloniphi vele vele. Awumhloniphi wena. Anganjani nama fufu kakho. Weputi. Niyayisa nina ngeke ngijwayele abantu kabi nina. Ngihambe mina kusakhona ubhuti. Uzokwenza njani? Uzongibuyisela ibhuti ngaphakathi. Ngizomtshengisa. Khohlwa. Uzobona. Ngathi ukhombisa abantu abarong thina sizokhombisa. Yini ngavule akona ngizovula phela mina la. Ngizovula hamba ngizovula. Weputi ngizovula hamba. Ngena. Ngifuna ukutshengisa abantu. Ngena. Uzongena sakhona ubhuti la. Weputi. Uzobona nalo bhuti uzongena. Uzovula igate ngene. Uzovula igate ngene. Angoni kwakho phela la. Ngifuna ukutshengisa lo bhuti akamsabi mina. Ingaka usho umhlonipho lo. Anginandaba. Awumhlonipho lo bhuti. Ngijwayelana kabi. Awukuthini? Ungangikhombi kanjani? Uvuthi ukuhlanza njengesihlahla. Ungangikhombi kanjani? Awuhlanza njengesihlahla. Hayibo. Weguliswa uyagula awuguli. Okusala ngixoshile. Ngizobuyela ngaphakathi. Ngizobuyela ngaphakathi. Manje bhuti phela lela. Mala indonga zabhuti. Imali esicapha. Indishi yabhuti. Le ndishi. Nase nikhohlisane kahle wena bhuti wakho. Hayi, uyasabaza vele bhuti. Nina yabona nisazontanta nekhama kanje. Wakwabona phela Bhuti phuma phela. Yosala kanjalo mina. Hawu uzokungena ubhuti khuleka uzophuma ubhuti. Ngifuna ukuba nalo bhuti ngizothatha nje ngichinge lapha kulandela. Soke sibone. Naka kakumbo khohlwa. Sizwa leya. Yabona wena. Sizwa leya. Yabona wena. Ngiyakwenza kanjani? Ingakho nabafana bakubedlala ngawo unanqondo. Akunankinga bazodlala nawe ngawo. Bazodlala uyabuma kaabo uzokushiya ubhuti. Ngifuna ukunivova. Uzokushiya ubhuti uyabuma kaabo. Hello ma. Kanti noma ubuyingane. Nayo into usuyenzela angazi uwenzeni manje usuyenza izinto zaba wesi. Ziwesi izinto kwami namanje ngihleli ngaphandle kwegate ngikhishini. Kodwa sasikhuluma sasikhulule kahle nje ukuthi lento le sizoyihlayela phansi siyicabangisise ngamise sayenza. Kodwa akekho ukuthi uyenze wedwa. Njoba uhambile futhi sekuyasolisa kakhulu ukuthi khonto oyenzile ke manje basola wena nami manje futhi. Cha buya straight ngoba manje mina ngaphandle ngizolalaphi ngaphandle la egate ngizwa amakhazi. Hayo uzama ukubuya ke manje ngamanje. Zama ukubuya mfethu ngeke. Zama nje ukubuya. Ngoba yikho right lento mayisekho right. Nangidliwa amakhazi afuthi la ngaphandle. Nemthwali yangisinda futhi kunjalo nje. Sebanzile emhlabeni. Yazi ufike ngasalazi. Mafungasi. Kwenze njani manje? Kwenze njani? Usuphinde wamsukela ke futhi manje. Kwenze njani? Usuhlala ngaphandle izulu yalibona lifuna ukuna. Kwenze njani manje? Makoti wakho. Hayibo. Nenzeni nje manje? Ikhwama ifunani manje ngaphandle? Bathini ke abantu ababukayo? Bathini ke manje? Imandi boss bayabuka abantu. Kunini mina ngimile la? Abantu bengibuka imithwalo yami ikhiphiswa kwenje. Ngishiswa kwenja lana engathi qoshe ngathi indlela emigqomeni wrong angazi. La ngabe ikhwabe ijuza sibhekane. Hayi ngene ngaphakathi. Mina yabona nje leni angizwa kahle ukuthi yini leni ibanga manje. Alapho mina ngisazi sengikhathele. Yini enibanga? Tshena mina ukuthi yini inkinga? Yazi manje sengathi manje angazi ngathi kwenze njani? Noma ayabonga bengazayenza yonke lento. Yabona ke lento engayifuniki. Kuyo yonke inkulumo. Ngeke nje uma ayabonga yenze. Cha. Musa nje uyikhuluma. Wena umama njalo uma benikhulu, mhlawumbe yona ke lento nenza nihlale ngaphandle ke le. Kodwa isidingo sokusikhishisa ngikhishiswa kanje la besikubo. Wenzeni? Cha futhi besikhuluma lapha yani. Mafunga sewenzeni? Besikhuluma lapha ngale ndaba nikhuluma ngani? akho indaba ekhona kusila la eminyango besikhuluma ngayo.
then angathi uswagcwalela nayo ngisho usugcwalelena ngazi ngamuzwe sethi ngizophuma le ekhaya wara ngizophunza ukukhipha nje ngesanga ngithi nawe ngabe ngengavuka kumoya ethi uzongikhipha endlini emzini kabafo umoya uvuka kanjani uhlele emzini womuntu uvuka kanjani uhlele emzini womuntu bafo umoya ngeke ungavuka ukuthi ethi umuntu ngizokhipha ngilahlele ngaphandle ngeke ungavuka umoya lapho ngivuka umoya ke nami ngambona ke uyashibisheka uyavuka kodwa manje lento yabona kodwa lento le ntasi lento sibonisa nabantu ke njengamanje kunini mengibuka abantu laba kunini baze bama babuka phela ngithi babuka isigora sentombi yakho umakoti wakho Johnson phela yena angithi uzwa ngishaya ngesigodi buka nje futhi ngimela kanjani buka nathi ngiyaphoyiseni mina ngizofuna ngaboshwa nje ukuboshwa ngalelo stocksini dadwethu angithande nje wozo angaya ngisho stocksini yabona manje into engibukayo lento yami ukuthi ngilunge isimngena la ekhaya sizofanele ngazi ukuthi uzongani wathi webhuti nawe uzokukhipha ngesango nengubo esho kumina khala ngikumemezile wathi noma ungambeza ubhuti wakhe ngizomkhipha ngesango la ngithi akwazi ukukhipha ubhuti emzini wakhe yabona dadwethu yabona lento ufuna umuntu umthole nengane ngakubhuti ngakhuza isuka ngafika la ilanga mafungazi usakwazi manje ukumkhipha ngaphandle kanje izwe uthi ngafika la ilanga lihlaba umkhovetsheki ngitshela ngale ngumgozi wamantombazana afika nengane emjolweni ngathini yabona ngibona lonke lento asiyavela amatrokali uphi yena angimazi ushibishe kwashona ke mangimazi yabona nje manje usengijwayela kahle uzabona nje manje usengikhuza inyongo ngabo dade yabona into ayenza uwenza into yokugcina ke lento yokugcina akakwazi ukuzumkhipha kanje bathi nento isibindi sakho xosha dadwa bendoda baba Mafungasi kodwa ngiyacela ukuthi noma ngathiwa kwenzakala ngicibiyeke lento ukuthi ufaka ubaba ngithande noma usuqanganisa ngobaba baba ngiyazi bengaze ivume yonke ngeke ngiyaxolisa yabona manje wale khona manje uyaphendula ethuna yase ngiqala nokusola le mhlawumbe ukuthi noma nje ngobe ngekho nje mhlawumbe hanjiswe yona lento ukuthi nangi phela lo mfazi lo manje ungigibele ekhanda zabhongoza kubeni sengathi manje yena indoda ubenge sethi seshaya umthetho ke manje shaya umthetho manje khaletha ke sicathulo manje la hey phenduka shini madoda nobabili wenelisa awuphume lapha awuphume Mafungasi bekungenzile kanje mntakama yo ngeke nje umthetho phela lo yazi dadwethu mangitshela wafika ngathi akaye ekhaya sahlala ekhaya wafika kwangazwana noma sesikuboke manje kusho into ebeyifuna ke le kuzongilawula kahle kahle befuna uzongilawula gibela la ufuna ukuphatha la thatha into zakho mntakama ungene Mafungasi ungene nje ube right lo uzophendula thathi kwakho awumbize we Nelisa yazi ufike ngasalazi ngicela ungilandele angifuni ukuthi ngeke ngiphakamisise ngiphamisela isu kodwa manje uthatha phi isibindi sokuthi ukhiphe ingane kababa usithatha uwazi ukhipha Mafungasi awubheki umthetho wakho yilo mfana ukhuluma kakhulu ngathini uyakhuluma kodwa izinto awuyilungisi webheki awumebheki webheki musa ukuthatha izinto emotional ngoba makuza ngasemndenini wakho bheki uma wakho ungikinyile wacishe wangibulala wathi mina ngani zohlukanisa umndeni wakhe lokho awukulandeli ukuthi lokho kwenzeke kanjani mase sengimina sengithatha action kusisi wakho ngoba usisi wakho uphumile la wasala bangithuka ngeke ngimuntu ku right lokho into engayazi njengamanje ngibuza mhlambe noma useyintabelo leli intabelo umxoshi nje umxoshi udadewethu uma wakho wena usuka wazi uxoshi manje ukhuluma mina ngifeyintile nje yini isaza lokho ngoba uma wakho ongikinyile yini ungakulandeli lokho ngicela ukucawa webheki ngicela ukubuza wena indlela ngicela nje ukusho yabona nje awenzisi nje komuntu ongazi ukuthi mhlambe kuthiwa kade ufuna ubulawa njengamanje nje ulwa nami nje la ulwa nomndeni wami awufuni umndeni wami awenzisi nje komuntu awenzisi nje ima ngicela ukushesha ngikwenze kube lula angisenayo energy yokulwa nawe angisenayo energy yokulwa noma wakho ngaphambi kokuthi uma wakho ngihambe ngiyombopha ngoba vele ngoba ngithintile nje ngikinyekile nje la emqaleni ama-fingerprint yakhe azotholakala ngihambe ngiyombopha mangafuni ukuthi ngimbophe uma wakho ngiyacela bheki mina ngikhathele drama yakho akuyona idrama akuyona idrama musa ukungihlukumeza uyangi-abuse into engisho webheki mina into engisho ukuthi angisafuna ukuhlala nawe kwawena ngicela ukuthi ungihambele ekhaya nomndeni wakho
Sulapho, Ukuthi man. ngize ngibiza amaphoyisa. Usulapho Because futhi manje. itetela Usulapho lekhaya libhaliwe likama uma ukhona umuzo kababa. Usulapho Ngizobiza manje. amaphoyisa. Usulapho. ngikhiphe. Anginandaba phela. Angikwazi ukuhlala nendoda engangidefend. Awukwazi ukungilanda ekhaya ubuzongidayisa emndenini wakho. Uma wakho uyankinga, umbusisi wakho uyangishaya. Shushu manje shushu manje ngifela ukuthi ngithatha umndeni wami njengamanje. Oh, mina ungenza usongihlukumeza ukuthi umndeni wakho ungihlukumeza. Wena ngakuthatha ngakushonisa le ekhaya. Sabe sahlala ekhaya, laqaka ekhaya. Njengamanje Okay, angisafuni vele uhlala ekhaya. Hamba kini, phindela kini. Angisakufuni ngoba ngathini awukhulisekanga kahle. Kuyasho usawukhulisanga ngobaba. Awukwazi ukulanda umfazi bese uyabuya uzongijikela nabantu bakini. Ujikela ngani? Angize mangikutshela ukuthi abantu bakini bangenza ukuthi awuyilandeli lona. Kodwa makuyinto eyenzeka ngawakho uyongilandela ngeke usungithuka ungibize ngayo yonke into. Makuwusisi wakho into uyalandela makuyimina uyilandela. Wangilandela ukuthi uzongihlukumeza. Wawungibuza lokho ukuthi yini into mayenzeke mina ungayilandeli. Ungisathelwa ngisesibhedlela. Wangishiya kanjalo. Ngiyafica nokusisi wakho nansinzithela. Awunalo iqiniso. Futhi yena ngikutshele wo uzothula. Iqiniso fanele ngikutshele. Ngizokushiya ukhuluma wedwa ngakho noma ayabonga wakushiya nje. Sengiyayithola impendulo ukuthi wena yebo. Yabona manje yebo. Yabona manje wena nje ngeke uzugano ngenxa kaloma wakho. Ngifuna ukubona ukuthi uyophisho ba. Ngeke uzugano. Usilima wena. Wisilima. Ukhuluma nami. Ngikhuluma nawe. Ukhuluma nami kanjani? Ukhuluma nawe uzongenzani? Ukhuluma nami kanjani? Bakunye mina. Tshela. Lento uyenza mafunga semanitshela yilento le uma ubaba kaNtwenhle akushela yona. Shuthi hayi ke. Yabona wena. Wabhuda abantu angina energy oqaba nani ngicela ngiphumele ekhaya. Ngihambe. Uthini ngamandla ami la ngilungisa. Amandla akho wafaka isicapha la. Ukwenza khona konke lokho mase ngiqeda ukwenza uzongikhipha kanje manje. Ngasikhipha isicapha sakho uhambe naso kini. Ngisize. Yabona wena. Awungeke. Yebo. Wenzani manje? Uyibiza ngani into enzayo? Weneliswa. Ula ngilale ngikhuluma. Ngizokuvulela la mawusukwazi ukuthi umfazi awumlandi kubo uzomhlumeza umhlanganyela nabantu uyahlanya phansi uyahlanya wena. Uyahlanya. Sengiyibona ishow mafungasi ukuthi ayi yonke into yazenzisa. Lengane kini masibona wena isenza ikati nyonyonyo ngathi awuvule la. Ukuvulela ngizokubopha. Uke nje. Ithatha la ekhaya libiza uma ngifuna ukubona ngabe uzokucuphisa mina ekhaya ngoba kini abakufiseli into enhle futhi uyozukubona ngelinye ilanga uzophinda ugane omunye umuntu aphinde ehambe naye ngoba yini uyisinima awubona ukuthi ungakho dlala amakhadi la ngibonike konke kodwa manje izandla zami zibanda njengezulu lasebusika. Manje awumtholi ngawo. Ngoba manje nginavesi mina isitozi ngoba siqale ngathi naphesha ngibeni ngithola ngingazi. Lapho yena mananga ngicina ukukhuluma yini beyikhuluma uma uthini? Phela uthi ngimtshele ngathi mina akabona ngoba ezinto ziyabheka nje lekhaya. Ube ngempela. Abe sethina uzofika uyeze endlini ngathi naza ngokusheshsha lento yamanje. Hayi, yazi namanje kwase kwashenelanga kaqhamuka. Yazi uma ukuthi kuzo zonke izinto engenzeka nje bese vele naye lahlenga ngasisikhathi lesi bese egcinini kube sengathi manje uyasolwa ngento ethile. Uyasolwa kuzosolwa kusolwa yena futhi vele. Uyabona? Mina sengize ngixabana nawe dadewethu. Uyabona? Sibanga into engekho dadewethu. Ntaba uphoxekile. Aphoxeke mina bhuti. Manje nithe ekhaya kwenzakalani? Umashonisi wayithatha ngempela noma mhlambe kwakuyinto enilukuzina nikhulume ngayo ngoba nje ayithathe indlu bhuti wayidle nje straight. Hayi. Akathi singenazo imali yokukhokha ke isente elimdaka lesasingenayo. Ukuthi simpatale ukuthi ngingashaya noma uhalf. Eish. Yebo. Awuzasithola ngene nkosi kakhulu ngokufuna. Awu, Mantwenhle. Yini. Ngicela ukulala. Yazi angitshethi nje ninesibindi nje makuthi nina. Futhi nina nifuna ukuhlala ngenkandla ekhaya. Into efuna ukuyenza nina nifuna ukuhlala ngenkandla ekhaya. Hayibo, ngicela ukulala, ngicela ipeace kithi. Yini kanti enilume emakini? Ngoba phela kuyacaca ukuthi nina kuyanihlula ukuhlala nami.
Kanihlula nikuhlala nami. Ningishitha ngathi nginja ekhaya. Cha yini nifuna ukuhlala la? Mangithi hambani sengiyakhulula ke nobhuti wenu. Kodwa sithando sami. Wawangithanda nje kodwa usuzongilahla la ngudinga khona kangaka. Siyaxolisa ngomfowethu. Mina la bantu bakene bafike nani besixabana mina kade sihleli sobabili. Noma ngathiwa ngibone kangakanani noma kuthiwa yini lengone ngaka kodwa ukuthi usungazubukise ngami phambi komndeni wami buka nje udadewethu bangibuka manje kanje. Mina ku right wena mawubukisa ngami ubone ku right ukuthi ubukise ngami mangikutshela ukuthi uma wakho ungiqinyile waceshe wangibulala awuyilandeli lonto ukuthi mina kwenzakaleni ngami kunalokho ujikela mina udadewenu ukhuluma nami kanjani nami lokho wena ukhuluma nami phambi kwakho engithuke ngibiza ngayo yonke into engibiza ngama gold digger. Yazi Ngoba ngazi wena le mali ekuthiwa ngiyayidla eyakho iyiphi ngoba phela awunamali. Ngibekezele nje, ngibekezele. Ngabe nje uyabonga uma wakho ukuthi nje unentombazane njengami, ngibekezele nje. Ngicela nihambe. Unqavu lo muzi. Nje mina ngihlala nomuntu ozogoloza la ekhaya ngoba ikithi nje lo mthetho wami. Uyabona manje uyabona njengamanje usuzokuzwenza kuwena ofaka ibhluka manje mina sengathi manje ngisicashala abantu ababukayo kithi wena khona kini uzokubona umnomzana la ekhaya ngezusha umthetho ikini ngaya kini kwangihlula ukuhlala kini ngoba uma wakho yini uma wakho isiqhwaga sengizongisukela lana ke wena uzongidayisa kubantu bakini awuhlali nabo phansi ubakhuza ukuthi abaye kungeyisa ngangiphamisela izandla sengicela nje mina ngicela ngihambele yini kanti emnandi ukuhlala ekhaya ngoba ngiyahlupha hambani vele hambani. Yazi dadewethu ngangithi mangibona umuntu ozovusa umuzi wakithi. But ngazaba umuntu wrong ngeke. Emva kwalento engayenziwa uma abonga. Ngaze ngicabanga ukuthi ngenzeka kanje. Wabona umuntu wrong. Aboma sayiveza ama true colors akho ukuthi abo lo awudodwe staff. Dot rubbish staff. Yazi vele Even noma abengaze na but uma ayabonga bengeke ayenzele into le bengeke. uthini ngamandla ami ngoba yabona la ngafika ngaplasteliwe la ngaplastela ngafaka nazi indishi lezoyibona nazi indishi futhi sengizokwenziwa kanjena manje ana dank ngawudabhude yakhumbula ngikutshela ngifika ilanga libaleni la ngithi mina le nhlobo le injani yakhumbula ngikutshela futhi ngama ngixolisa ngakutshela futhi kodwa ngakutshela ngathi le nhlobo le hayi upomo staff pom buka manje enze njani nifama blo nobabili ukugibela la yakudilika nje kwenye sicashala la sakhe ke manje ngathi usilimi mlandela la ngemumva ke manje ayibafo manje soye ndokulala thina kodwa nako wakho umuzo nabhode la uvusa lo muzi sina sihlele leminyango manje ngangithi nami ngiyasiza ngoba ngazi abazali bakhe abakwazi ukwenza kanje sizudoti yazi Nelisi uNkulunkulu uyakubona Nelisi uyakubona uNkulunkulu amandla ami ithukuthuku zami ngisebenza kanzima uzongenza kanje izwa nje izwa hawu nangu ma ngongapha Angizwa uthi umxoshelani ke manje sihlele eminyango ma uphuma manje ma uphuma enkubi ayikho lento mina ngiqeda phela ukuyiwashi washing yami ngadla ngaqeda lapho ngageza ngaqoka ngahamba bengithi ngisayobheka lapha izinto ukuthi ngingayithola ngamanje ma seniyaconza ninjena nibahle lapha kwenzeka izinto ma kwenzakalani ngempela kwenzeka izinto ezini manje lezokhuluma ngazo bese qaya into zakhe ubhoti uthoya ngene ekamereni umakoti akaphefumula utholile isiqamelo sidlala yena uyaphuma kubhoti uyangithethisa lapha eminyango uthi thina sibulala umakoti wara ngithi uma yenza kanjani lo yonke sekuzothiwa yimi ngakutshela kuthiwa ukuthi angithi kwathiwa ethini ayabona kuzothiwa yimi namanje sokumakoti kuthiwa ithina futhi manje manje ngicela ungenze into eyodwa unje into eyodwa ukuthi akuwena wenze lento ngoba njengamanje ngimneliswa lana sixabene naye akafuna ukungibona siyaxoshwa ke manje lana ngoba ethi wenzeni ukwazile ukuthi
umbulalile ngesicamelo. Kodwa bheka mntanami ngimbulala nini? Usho ukuthi mina sengingabulala umuntu. Ngiphinde futhi ngiwashe ingubo, ngeneke, ngigeze, ngize ngihambe. Kunomuntu esengimbulala njalo. Kade ngimtshela ma, kade ngimtshela. Ngimtshelile. Angangizwa. Umhlola le ngizwayo. Hayi komakoti tade yenza la. Hayi Umhlola le ngizwayo. intade yenza nomakoti ma engijikela ngesikhwama. Buka uzwangilimaza ngisho nanalabo. Ngala buka wema. Ngathiwa ngiyongibopha mina manje ngathiwani. Wangijikela sewongiphiso kwenja. Mina ngizwa yonke le nisho kodwa mina before nifike la ngaphambi nifike la besihleli kamnandi kabi manje sekwenzeka zonke lezi ezenzakalayo. Ngithi akamfuni ma. Ngithi akamfuni. Uzoba khona kanjani ukukuthwele ngamfuni ma? Webheki. Uthini yena umakoti uthi bekwenze njani? Uthi uwe ma umbulalile. Ubuzama ukumbulala. Kuyangixaka ke nje manje ukuthi mina ngugcine ngiphume ngishiya nihleli nobabili. Ukuthi yini enihlanganisa ngazi ke ma. Hayibo. Angazi yini enihlanganisa ma. Ngizama ukumbulala mina wasinda kanjani pho? Isendekashoyo mina. Ngimiyekeleni ukumbulala. Lento engiyishoyo. Ngimiyekeleni ukumbulala mabe ngizama ukumbulala. Ngimtshela Le ntombazane ithatha isicamelo kushuthi yabeka ngaphezulu ayisithi umamezane bezama ukungibulala. Njengalento abayisho bethi mina ngibulala uAyabonga. Ayikho lento yalengane. Ayikho. mina ngizathi nokuthi mhlambe ulale kambi. Mina mhlambe khona ulale konkontulo kumqala. Wathula kanjalo sekuthiwa ithina ke manje sengibulala Yabona ke bheki mina into esingikhathaza kakhulu nje kuyo yonke lento. Okusho ukuthi uNkulunkulu masekwenzeka kuthiwa mina uyangikhumbula. Shuthi ingane yami le iyolala emapayipini. Yacaca. Iyolala Elaliswa yini emapayipini ma? Iyolala emapayipini. Elaliswa Njengoba yini? ngiyifica nomfunza nawe ekhwama nje ngaphandle, ixoshelwe ngaphandle kanye nawe uqobo bheki. Kuhle ma inhloko yomuzi. Hayi angiyazi. kuhle ma ngoba uyasho ukuthi ngiphume nanga ngithi manje ngimlahlanga ma umbuzo manje ukuthi sizokwenza kanjani ke njengoba sivaleke ngaphandle kanje nani umuzi nithathe nonikeza umashonisa asenakhaya ke njengamanje asenakhaya ngenze njani ke mina manje Kodwa nayo bhuti. Sasingamnika kanjani umashonisa umuzi ngoba uyazi ukuthi phela wawudla ngeheshe umuzi ngoba efuna imali yakhe singenayo. Singa ube ungophi noma akasebenze thesaphi kulo mali le. Sasoyithola. Uyabona ke bheki ukushiya ikhaya lakini uhambe uyolungisa imizi yasekhweni Ibanje. Noba wengazavumi. Ngothando lwakho ngiyakuzwe ibeka lento isho kodwa manje nami imizi umuntu uyakwazi ukuthi alungise ekhweni lakhe enze kube right ekhweni lakhe nami lento bengithi ngiyezama ngimchazele umafunga nakho ke sekukhiphiswa kwenja ke eminyango sewuzoshona phi ke manje asinalo nekhaya Ema ubungamuzi emdilika. Ngidile ngathi akuyona inhloko yomuzi ngathi umngane wakhe nje. Ilade emdilika ngayo la. Le gate ni la hayi. hayi kusho intombazane yazethemba ngemithi yayo kodwa manje ngicela into kodwa nesicelo nje sisodwa kimi ngicela ukuthi ngithobe ngizehlise Kanjani bhuti umuntu enje? Ngiyombona nje ekuhlaza engaphekiwe sizoyihlisa kanjani lo muntu ekuhlaza kanje. ngoba le ntombazane ayisweli into ezoyisho Ayadilikana ke mfana. ayisweli Aya buku sithola isizathu ke manje Ngiyakutshela. sokusixosha yayivele ingafuni ukuthi singenela ekhaya isibheca Yayivele ngobende ingafuni. nje enyama singayidlanga. yasixosha ke namhlanje sazizoshona ngothando lwakho ngothando lwakho yabona nje ma asinalo elinye icebo la asinandawo soya kuyona nami manje emsebenzini ngisiwa ayikho into angeke ngikwazi nokuthi ngithathe so rent kodwa manje siphenduka ihlaya angazi ngabethi nithini nina kodwa ngisho mina ngithi mhlawumbe mangase sikwazi ukuthi nami ngisibuke lesi sekuthi sikwazi ukuhlala sizihlise sikwazi ukuthi sihlale sekhuluma konke asivele sizama ukukhuluma naye sehlisini siyabusela siyabusela lekwanendo inhlaba abo manje siyabuka abantu and akezwe sengiyabona futhi ukuthi yini ngoba ngibala ngomshini Ngibona selifisa singenele ngaphakathi sizama ukunceda hayi akesa mhlawumbe uzoza khohlisi ngothando lwakho Neliso mntakwethu Bhuti.
nje. Yabona? Sithandwa sami ngiyazithoba sithandwa sami ngiyayithoba. Ngiyacela ukwazi ukusenza kanjena. Awukwazi. Uma uthanda mina fanele ukuthande nomndeni wami. Waye wenza kanjena manje. Umndeni wakho nguthanda, uyangithanda wona. Wena mawubuka nje uyangithanda umndeni wakho. Cha, awuye kubuka mhlambe ngengqondo yengane. Awube njengomuntu omdala, njengomuntu obaba. Ngoba phela umuntu walobo umuntu obaba. Bathi awubehave njengaye. Uma wakho nje akuyalanga. Umndeni wakho uyangithanda wona. Ngiyabuza indlela ongitshisa ngayo umndeni wakho uyangithanda. Ngoba manipulate bayazi bona ukuthi baphekwani. Siyabona iphutha. Ngoba uma wakho ungiqinyile nangu. Khuluma naye. Nangu ungiqinyile nangu. Kodwa mntana ngiyiklinya nini? Hey. Lokho kusile mina ngizenzela iwashinga yini? Hayibo. Uma uthi ngiwashile. Isho ngimqambela manje njengamanje ngoba ngisho phambi kwakhe ngimqambela manje. Okay. Uyamphikela? Siyayithoba. Cha, ngaphandle uyamphikela. Uyamphikela nje ukungixabanisa nalengane. Yami kuphela kwayo. Mina ngisafuna uxabana nani. Yazi ngoba ngithi ngisafuna uxabana nani. Nginenzile kwabalula ngathi ngicela ningihambele ekhaya. Ubhuti ikhona imali enginayo. Le mali ayikhipha la elungisa ngizomnikeza. Mhlambe nihambe no renta ngayo. Kodwa Yini kanti nifisa thubukela uma sidlule sisemanzi. hayi ke abona ke umuntu wokugcina ke loyo. Umuntu abona ke nje umuntu wokugcina. Umbulali Uthini ngomntwana? Mubi. Umntwana Akekho umntwana onengane. Akekho umntwana onengane. Okhuluma kanje. Kodwa samsami inhlambuluko ezingaka ozenzayo zokuthi bize bona befuna ukungibulala ngeke ngize mqambela angihlanye phela mina la ekhaya. ngicela umqosela kuma angisho ukwenzile ngisho akwenza ngifaka endlini bengiphinda manje lo bashona Wenza amaqhinga ngoba awuvela ungafuni. hey muzwe ngathi amuzwe cha bese ngiyibuka ngempela mangazi ukuthi ngathi uyasukela akhombisi nje kulokhu ngathi uyasukela nje ma ngathi uyasukela kumnandi njengoba sikanje manje kumnandi mabe ngiqinya mina uma bakho ngakutshela ngoqala ngathi bangishayile wangasho lutho wangababiza uhlale nami phansi ukuthi bangishayeleni ukuthi abaqolile into eyenzeka iyodwa nento esengiyisolayo ngayo ngiyisola ma wangikhuza ma wathi ngcono uthiwa noma ngithi ngihlale ngedwa sihlele ekhaya kwakungcono hayi lento le awukwazi ngathatha inkomo ngazolobola la ekhaya ngalethi la ekhaya yona indlela ngibonga ngayo le yona indlela ngibonga ngayo le ubuka umndeni wami udabukisa kanje singasihleli ngaphandle Shuthi nina kini usikhipha ngaphandle shuthi nina kini na enjoy ukuhlala la ekhaya ngoba mina ngitshela ngathi zilanda inkomo zakho azakadliwa ngaphinde ngasho futhi ngathi angisafuni ukuhlala nawe angisafuni ukuthandana nawe angisafuni ma wakho la ekhaya angifuni umuntu kwawena angisamfuni ngiyasho buka kungena ingqavu la ekhaya angisanifuni nje nonke anginifuni ngeke ngifuni umuntu ongangivikeli mina emndenini wakhe Siyani ungasomthanda ubhuti? Naku ngiyasho ke Sukela manje. Uzamthanda, usomgqosha wamgqosha emethu sothi awusamthanda. Hayi bo phela hamba. Kunani kanti kini? Bheki. Yini? Yabheki. Besingenise sikhulume nginganisuma abantu. Abantu basibuka la ngaphansi sicela ungena ngaphakathi. Cela ungidedele. Siyacela. Cela ungidedele. Wena into engibukayo wena bheki anixolisi wena. Awutshela umzala ukuthi akaxolise kimi. Awutshela ukuthi akaxolise. Into oyifunayo ufuna uphahla lokuthi nizohlala la ngaphakathi. Yini kanti nenqathi ningahlali nami? Cha bhe ngiyabuza yini? Sumndeni, Angifuni uba umndeni nani. Angifuni. Senze ngikubonile ukuthi wena mase ubona abantu bakini ulalela yonke into bakudonsa ngekhaya mase qhamuka uma wakho yes ma'am mase ukhona usisi wakho bani Ulungile nami okona ngomlomo kulungiswa ngawo futhi. Mina ngiyakwazi ngacishe ngafa ngicela ucabelo la esho ukuthi mina ulethisa wena la ekhaya kokungcono ngabisakho noma ayabonga engikinye lapha ekamereni yonke lento ngisuselaphi Noma mntwana mntana beke ikhulume phambi kwakho ngingakaze ngikhinye kodwa ngicela ukuxolisa ke mawukuthi wena ucabanga ukuthi mina hayi shuthi mina ngiyahlanya shuthi angaza ngiamnesia Sabandla amakhosi siyaxolisa. ngoba lezi zinto bengihamba mama olele mntana ayidlishi Dali wami. uzande kanti lapha Ungashizitha. sizoyithini lento yayo makhodwa ekhaya
nje ngasizini lezincane. Ngoba le ayikho ngeke senze mina manje sithobe senze into eyishona. Sibe phansi. Lokho into eyisho nje siyenze. Singamgolozeli singampamiseli umoya. Nobephamisa umoya sibe phansi. Singalesi simphendula yabo sithule. Mina bengibona ukuthi kufanele ukuthi sixolise sibe ngokukhulu kuyisola. Kufanele simenze ukuthi abize abantu bakubo sixolise bekho. Nale cebe right futhi. Sekungaze kube khona lento mhlambe esizoyikhipha ukushweleza abantu bakubo. Bazi nje ukuthi hayi cha impela hayi uhamba konke sikhamba kahle. Futhi kwayena ke nje funeka nje impela size sigeze inyawo sikhase ngamadoda. Abone ukuthi nje hayi cha bayaxolisa labo bantu. Abone ukuthi hayi sicela uxolo ngempela. Hayi Hayi sidlala nomakoti. Uma awusho kanti menza ngempela lento lokuthi siqamele emakhaya. hayi awungazwe phela ngokumakhosa kayibani. Hayi ma Umakhosa kayibani. Abanye nje ngoba leli qhinga ngaphumelelanga. Kufuneka nje senze ngathi nje impela akukho lutho simthanda ukufa. Uyezwa? Konke soqhamuka phela neqhinga lesibili. Ayisekho into ke manje engasisiza nako na ushivu. Ushivu nje kuphela usungasiza nje. uzothatha kuma ushiva. Hayi ungakhathazi wena ngalokho. Phela uma ayabonga engangitholela mina ushivu. Ngiqede nje uqaqedo. Ujuqu. Manga ayabonga ma. Impela uma ayabonga. Uma ayabonga. Amuzosebenza nje ayikho. Uma unqamla juqu. Alikho elinye iqhinga ngoba leli qhinga leli. Ilona lingqani bajuqu. Izophela nje yonke lento khona. Uyabona nje manguthola nje lo chef. Hawu. Nele ahlisize amagqo. Afe simpela nje. Hayi kufanele impela simdidise ngothando nje oluyisimanga. Awuna nje nobhodi. Ubhodi uyabonakala manje izinso liyasebenza. Manje umlandela la. Ayisiyomqeda. Umlandela la. Semenza nje siyoyo nje. Konjani phela ngithi ufuna umuntu ufaka amdlisa. La semthanda khona khona bada namlahle. Ngiyazi ngale ntombazana. Ungafika udlisa umuntu umuthi emva kwalokho bese uyamkhiphela ngaphandle. Hayi, wena ma siyodinga lo chef. Bangicinga phela. Awuyebo mntanami. Hayi. Mengizwe izilakho nje yazi ngivele ngikhululeke phakathi. Hey. Yebo mntanami. Uyazi phela ngikufonela nje. Hayi isimo sishubile la. Izinto azizi kahle. Yebo mntanami. Kodwa ke phela mntanami nawe uyazi sengithemba wena ke. Njengoba wake wangisiza ekuqaleni angisenalelinye iqhinga nawe. Sekuyelani lento leya. Uyayikhumbula leya leyo kwangizamela yona. Cela ungiphinde phela mntanami ungizamele yona. Angisayifuni mina yonke lento ngiyifuna ukuyiqeda nya indaba yale ntombazana. Yebo mntanami angisazi mina ngempela ngisazi. Hayi mntanami kufanele uphuthume uyithole lento. Hayi ngiyajabula ke mntanami ngiyajabula kakhulu. Ngiyabonga. Hayibo. Ufungazi. Hawuphudi. Ufuna la? Bengiqalaza nje futhi ukuthi right. Qalazana ingabi nje sinizokwenza sizokusikela ke manje. But khuleka ayikho into engithetheni bekus. Ngicela please. Mani, yazi iyodwa into engicela. Iyodwa icela ukuthi ningenze into eyodwa. Njengoba sikhuluma lapha naphandle ngicela ukuthi
nimnikeze privacy yabo. Sengikhulumene noma ngisiyalele nje khululeka. Ngiyacela nje. Ngophethe mina uyazi mafongasi. Shala sikho sami. Hey, ngizobona ke. Ngaphayizi, alright. Alright. TV because madoda. Ngitholile. Ngiphethe. Hayi cha. Hayi. Uzongizwa kahle mfowethu. Iyona ngempela. Uhamba noma ngathi usubonakala hambe. Hayi. Uyithole kanjani? Hayi uzongizwa. Ijulekisi imali ngoza. Hayi. Buka phela. Hayi ke usuthole ngakhishe ngaka. Yabona lo. Uzongizwa kahle. Mina ngidlala phela kanjalo. Uthole ma Uthenje uqeda ngitshela ukuthi kanti lo muntu akafi. Avele ngiyabona ukuthi ngisukume phansi. umpongo sempela. Sheshisa azaqhamuka khatha la khatha. Phela hayibo phela ufuna ukuthi asobe. Hawu. Ngibeka nje. Khatha uya. Khatha. Nasemkhonweni. Ya. Uzongizwa kahle. Yonke indawo. Awufuni nje asobe lutho. Angeke azasobe. Konke. Asabaqa. Siphindisa kanjani nje ubudenge endlini nje ma. Uzobona nawe. Uzobona. Uzokwenzela ucebo lenzile ngesikhathi uyithanda. Uzoba ngcono ngificelele. Melele ngizohamba ngithisa. Ngithisa. Awuzongizwa kahle. Akangazi kahle. Ayizolunga. Hayi. Uma angazabona umakoti ngisahambisa le ngubo. Ngempela umamesala wakho yakuhlukumeza. Kodwa sithando sami. Mina nawe uthando lwethu luyishambala. Bheke muva. Makoti. Wayaluza nje wenzani kwami makoti? Kodwa makoti mntwana. Awuyeke phansi ke. Uzoyenza usisi wakho. Shiya phansi. Nesihlale phansi kancane mntwana wonke esikhulule. Hayi, mntwana. Ngiyayiqhenya nje ngawe. Ngiyayiqhenya. Hlala phansi mntwana. Hlala phansi. Hlala phansi uzongena nje alungiseleke lento lapha. Hey, mntana namahloni. Ngazi nokuthi ngithini. Mntana ngixolela mina ngingazi ukuthi kanti ingane yami uyithanda ngempela, uyithanda kangaka. Nganguthathisa nje kwala mantombazane nje agcwele lapha emadolobheni angenasineke. Kodwa manje sengibonile ukuthi hayi cha. Hayi uyabekezela nokubekezela mntanami unesimilo. Iyangijabulisa lento. Yonke phela mina lento bengiyenza mntanami. Bengiyenza ngoba ngingazi ukuthi wena kanti umuntu onjani. Kodwa manje sengibonile hayi bengingakholwa mntanami. Kodwa ke phela mntanami nawe uma ngokukhula uzohamba kuhamba ubone ngoba nakho nje ekhona nje umntana wakho okhona intombazanyana lo konje ubani umuntu wenhle mntana uzobona ukuthi uye umzali sibe khona isidingo sokuthi engathi ingane yakhe engayilweli ngoba nje mina bengibona sengathi ubudlala ngayo nje mntana kodwa manje hayi bengingakhona mntana bengingakhona safuna lutho ngawe ke manje ngisizwa lutho kodwa mama kodwa mama uyaqhatha ukuthi amade hleli ngakulahle ngikade ngagcina kuyibhoka manje khona ngizothi ngihlembenza lokho kodwa mama nje angazi ukuthiwa wemina ke bekuthiwa wemina lo kuthiwa wemina ke wemina ngabe ngabe nje uyamkhola umuntu owenze njengawe wena wenze njengawe wena mntana ngiqamba khona kakhulu kunzima kakhulu kodwa mntana ngiyacela ungikhole ngicela ungithele mntana ngicela ungithele
Mina ngangithi ngenzela umntanami ngoba ngicabanga ukuthi wena uyafana nawo wonke la mantombazane. Kodwa nje manje uzama ukungibulala. Awubuhlungu kodwa uyaphika phambi kwabheka mina ubheke mina ngifana nomuntu ongahloniphi because yonke indlela engiphatha ngayo ngivusela ulaka kodwa ubheke usengiphathisa ngazo kwani sengifana njengomuntu ongahloniphi mina kubheke ngifana nomuntu ongawufuni umndeni wakhe kodwa phambi kwakhe nenza ngathi ngiyangithanda nenza ngathi mina onenkinga right lo ubheke azi lo character le right Mntanami ngiyavuma ngoba yiphuthelile ngoba yiphuthelile. Kodwa nje ngicela mntanami sikudlulise konke sikushiye ngemuva manje mntanami siqhubekele phambili. Ngiyacela mntanami uyithole le ndawo le ngaphakathi kwakho yokungiqolela. Ngiyacela. hayi ngiyakuzwa kodwa-ke ngisacela ungiphe isikhathi nami ngizobuka ukuthi ngabe lokho kusho ngokweqiniso yini. Hayi mntanami Ngoba nami angithandi ukuhlukumezela ekhaya. Angiyithandi lento nokuthi ngikhuluma sengikhuluma nje ngincikuselela ukuthi isekhaya akukho right. Kodwa indlela engiphathe ngayo nendlela engiveza ngayo ubheki akukho right. Ngoba ubheki njengamanje wazi ukuthi mina ngihlukumeza. Mase kukhona yena ngathi anazi lutho. Iqiniso kodwa nebe nilazi. Kodwa-ke ngoba uthi uyaxolisa uNkulunkulu kuphela waziyo. Khona mntanami ngiyakuzwa uqinisile uqiniso lokho kusho. Kodwa-ke nami-ke futhi angilindele ukuthi khona manje nje uvele uthathe inqubo zokuthi cha usengixolela. Ziphe nje isikhathi mntanami uzoze ukuthole ukungiqolela ngaphakathi komoya wakho. Ngiyakuzwa mama ukuthi nami ngiyabonga ukuthi usho kanjalo. Ngisacela uzame ukuthi nami ngishintshe ingubo le ngoba ngathi kade yahlala iyangiluma kakhulu emzimbeni. Mhlawumbe khona okuhlala mntanami. Kulungile mntanami ngiyakuzwa. Ngothando lwakho ngothando lwakho Sihlala ngikhathele kunini phasi. Awuphuthume. Awuyibona impela. Waselafini ukuzona impela na? Awusabuza wena. Shona isikhuthazo. Sinesicalazo ukuthi abaqhamuki. Ikuthela. Wasuchithela. Wasakhuleka ngaphansi. Thela. Ngesidalo makuthi phela. Hey, uzongisa. Yena, cha singabana isikhenza. Kodwa ma, yazi soba nenkinga la. Ubhuti usebenza njani? Lapha ubhuti uzodlala phansi. Ngiyenzeka. Yena phela inkinga isesibhekene phela lo akudla kwaziwe ethenso ukuthi sibangene la. Kuthi ngizowenza njani? Uyasiqhamela ekhaya. Siqhamile. Yazi wena kufuneka umthathe phela ubhuti wami. Uhambe naye umtshele ukuthi khona izinto ofuneka uyiphendula lapha zasesikoleni. Usahambe naye-ke mina ngizobe ngithatha lokho kudla ngikuchithe uwashe ibhodo ngiphekule ukudla fast. Nizothi ntoyi kobe sekuvuthiwe. Hayi. Bese yadla. Esikhathi ukubulala ubhuti Singale yona. hayibo kanjani? Ukuhamba nenkomishi. Hawu. Ngeke Wasebenza usheshe wayicabanga lento. yebo ngiyabona ukuthi phela ubhuti qhamatha. Kodwa bengizoba yini? Bengizoba yini ingane yami kuphela kwayo. Ngicela bese khona phela Ngizibulale mina. hayi. Yathi la ngimcela ubhuti ma ukuthi sihambe khona sosala la. Nilokhozana. Hayi awuhambe umcela. Awuhambe umcela. Ngathi ke ngiphumela. Ayaba. Kanti kwenzakalani yena? Angisathembi kwami mhlawumbe. Hawu,
Nkosi yami. Kanti kwenzakalani? Akasekho futhi nami. Hayi. Ngizoyithini lapha? Ngeke. Mhlawumbe ushukela phezulu. Imicabango yami nje. Hey, siyami. Kuze kwangenza okwaphambanisa lezi inkomo. Zonke izinto engizaziyo mayelana naloluthando lonke iqiniso ngilithole kuwe ngalandela izinyawo zakho kodwa manje izandla siyabanda ngikaze ngicabange nanini nobuhlungu obunje ngizobuzwa ngawe